uMalema ethule inkulumo yakhe unxusa abantu abasha ukuthi bahambe ezinyathelweni zentsha yango-1976. Uthi intsha isaqhubeka nokubhekana nezinselele eziningi okubalwa kuzo nokuntuleka kwamathuba emisebenzi. The youth of South Africa, you must stop being complainants and say you are unemployed. You must be like the 1976 generation and stand up and fight these people who are stealing our jobs and fight these people who are stealing our land. uMalema uphikise izinsolo zokuthi kubulawa amabhunu kuleli zwe. Comrades, there is no white genocide. There is no one who wants to kill white people. We are saying to the white people, let's live together in peace. But we can't live in peace if you don't give us what you stole from us. Emcimbini wokwethulwa kobuholi bophiko lwentshe MK Party eClermont ngaphandle kweTheku, umholi weqembu uJacob Zuma uphawulile ngezinsolo zokubulawa kwabantu abamhlophe kuleli zwe. Don't worry about people who go to United Nations or to somewhere and talk about us and say we are killing them when we have never killed anyone. And we don't want to be told by people who sit in their own countries about our country. Kubuholi obusha bophiko lwentsha MK Party, uQiniso Cibane uzoqhubeka nokuba umengameli walolu phiko. uNkanteko Mkhabela kwesokuba unobhala jikelele kuthi umgcini mafa kazwelonke kube uSinenhlanhla Magagula. uZuma uthi bafuna ukubona abantu abasha bebaphambili ekuthatheni lelizwe beliyise phambili. Ithini intsha namhlanje? Ngifuna ukuzwa ukuthi kunentsha nje enhle eSouth Africa. Yenzani? Iyasikhipha yini emakhamandeleni na? Siyafunda yini ingane zethu? Eseyifundile ziyayithola imisebenzi. uZuma uthi maduze bazoqala uhlelo lokwakha izinhlaka ezintsha kuzona zonke izifundazwe ngenhloso yokukhulisa iqembu.